Yini, uyayisebenzisa ikhondomu olala nalo muntu loyo? A-a, azange ngisho ukuthi ngilala naye. Wena ukhulumani kanti? Ya, angithi niyathandana, angithi uthe umuntu wakho, so obviously la And uzodemand izinto, angithi obvious ukuthengela iPhone. Umuntu wami, I'm pretending ukuba umuntu wakhe. Ayikho into enjalo, ayikho into enjalo. Manje ucabanga ukuthi uzokuthengela iPhone nje mahhala, angeke afune ukukhwela? Okay-ke, siyebeka yi-2 phela. Hawu, uyangijwayela wena manje, wawucabanga ukuthi Ah, okay, bahebe kayi-two basebenzisa ikhondomu na? Ikhondom niyisebenzisile? No, ngithi ngizomyekela, ngithi Ngithi ngikhuluma ngendaba yekhondom la, ungangitsheli into ongitshela yona. Ngikhuluma ngendaba yekhondom, ukuthi ikhondom uyisebenzisile na? Akayisebenzisanga. Ye? Baby, sokhuluma. Ah, ungangitsheli into ukuthi uzokhuluma. Akayisebenzisanga, wambona, awayisebenzisanga ne. Uyazi ukuthi mina nawe si-open to each other and si-loyal, so Si open, ungangitshelanga ngayo yonke lento lena. Wena uyangijwayela ngoba ngiyakondla, ngondla nabantu bakini, uzongitshela lamasimba ongitshela So wona. Ulale no guy for i-iPhone. Uyabona. Does she even have it yet or not yet? Akanayo. So balala naye, bamnikeza i-iPhone. Hey, uyangijwayela wena. So ulalile nalo muntu and i-iPhone akayiphathi namanje. Uzaphatha le phone mina ngikuthengele yona. Bamuskemile musi. Next week mos soyithenga yini? Next week manje, makangathi lo muntu lona akayithengi le phone leyo. Ngizomyekela, ngithi. Wow, so ulale naye. Ika, uyangijwayela lo muntu lo. So ulale naye. Go two.